Lezike izindaba zo-1KZNTV oyifundela uSamukeliso Yanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Sekubalwa izinsuku Ngowesilo asemi ngomumo amabutho kaZulu kanti-ke Kuxabene Ubendle Kubuholi Emfolozi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomsadube Ncube uhlanganeke nezinduna zamabutho kaZulu zizokwethula-ke izicelo noma-ke imibono yazo njengoba-ke sekusemome ukuba-ke kuqopheke umlando lapho komengameli wakuleli kulindeleke ukuba adlulise ngokusemthethweni isitifiketi kwisilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Lo mcimbi kulindele ukuba kube ngalempela sonto enkundleni yezemidlalo Moses Mabhida eThekwini kanti-ke amalungiselelo awo ayaqhubeka. Iyo-ke le nkundla mbukeli okulindeleke ukuba ngempela sonto inkumbi zabantu zibuthaneke khona lapha nalapho-ke kulindeleke ukuba umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa adluliseleke ngokusemthethweni isitifiketi kwisilo samabandla noma-ke kwisilo sesizwe samaZulu inkosi-ke uMisuzulu kaZwelithini. Lo mcimbi uzobanjwa-ke ngayo le mpela sonto osukwini lwayizolo. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomsadube Ncube uhlanganeke nazo induna zamabutho ukuzofakana umlomo ngeinhlelo ubheke kuwona lo mcimbi. Besihlangene lapha ya bethula ithulo ebezizicelo lapho induna zenkosi bezikhulekela okumayelana nokuhlela lo mkhosi wethu ongumhla ka-29 sikhulumile ke sazwana savumelana. Ngiyajabula nje ukuthi indaba ezitha uyigcizelele naleyo ukuthi umcimbi wethu ungoliwa yithini ungathi nababona-ke laba abantu bakwaZulu kanjani ngoba kuzobe kukhona abantu abasuka kwamanye amazwe bezele lesi sizwe kufanele sibakhombise ukuthi masithi siyisizwe esikhulu umhlaba wonke shisho ngoba sikhethekile. Uzokhumbuleka ukuthi lo mcimbi kuzobeke kungokuqala ukuba ubonwe ikakhulukazi iningi labantu abaphila kule minyaka yamanje njengoba-ke lo mcimbi wagcina ukubonwa eminyakeni engaphezu kwama-50 eyedlule lapho-ke loyo owabe eyisilo samaZulu nokhotheme ngonyaka owedlule uZwelithini kaBhekuzulu ayebekwa ngokusemthethweni. Amabutho athi-ke asekulungele ukubona ngamehlo wona lo mcimbi. Uma nedelele umsebenzi wengonyama eniqala ukubona ngamehlo ayikho inkosi enake nayibeka bani wafayibeka ayikho inkosi enake nayibeka. Kuzokhumuleka-ke ukuthi isilo samaZulu sivele-ke sesihleli esihlalweni njengoba-ke ngokwesiko esewugcinile-ke umcimbi wokubekwa ngokusemthethweni njengoba-ke esikhathini esingangey'nyanga ey'mbili ezedlule wangena-ke esibayeni ngokusemthethweni. Njengamanje ungene emgonqweni njengoba-ke lo mcimbi uzobanjwa ngayo le mpela sonto. Ukuba khona kwalo mcimbi kulindeleke ukuba kuvule amathuba omsebenzi kubadayisi bezinto-ke ey'fana nayo imvunulo kanti umasipala iTheku usuvezeke ukuthi ubeke eceleni imali elinganiselwa ku-1.7 million wamarandi ukuhlinzeka noma-ke ukubhekana nawo lo mcimbi. Kulindeleke ukuba lo mcimbi wethanyelwe abantu ababalelwa ku-49,000 kanti abanye bazobe bewubuka ey'ndaweni ey'hlelelwe lokhu. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Khona manjalo-ke amabutho athi-ke asemngankomo kuyokuba-ke yingxenye yenqophamlando yokwedluliselwa kwesitifiketi esesiqinisekisa ukuthi-ke isilo uMisuzulu kaZwelithini impela nguye-ke esimfanele lesihlalo. Lo mcimbi kuzokuba senkundleni yezemidlalo Moses Mabhida eThekwini ngeSabatha elizayo. Izikumbi-ke zabantu ezilindeleke kulo mcimbi ozokhanga-ke ngamehlo omhlaba. Amabutho kuyisifundo ezahlukene kwelikaMthaniya athi-ke asevivela usuku lomhla zingama-29 kwephezulu lapho-ke amabombo ayobeke elibhekise enkundleni yezemidlalo Moses Mabhida eThekwini nokuyilapho-ke kuzobe kuqhubeka khona umcimbi omkhulukazi umengameli wakuleli enikeza-ke isitifiketi kwisilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Lokho ngumdidiyelo wombimbo lamabutho KwaZulu-Natal
uthi-ke okwabo kwesiki ngonyama baphinde-ke bahuba amahubo asendlunkulu bebambisene namabutho amanye esifundazweni. Siyibutho lombimbi sizimisele kakhulu ukwehla ngobuningi bethu sidilike siyekhona emezosimabhida. Sijabule kakhulu futhi sizimisele sijabule ngalomcimbi kade sawulindela. Sifisa ukubamba iqhaza elikhulu samabutho ekuthenini uma sesifikile emezosimabhida emcimbini kucaca ukuthi selifikile umbimbi lwamabutho. Iqhaza elikhulu ke thina silibambayo sibamba iqhaza lokuhuba sihuba amabutho asendlunkulu kanye namabutho wonke akhona. Uma sifika thina iqhaza lethu esilenzayo elinye uma sesifika siyibutho lombimbi sabadidiyeli sisithathe insizwa zombimbi sifika nazo sizinikele kumdidiyelo omkhulu wasendlunkulu kubuyena ke umuntu osesididiyela sonke ke wonke amabutho umdidiyelo wasendlunkulu kaZulu. Njengoba ke kulindele ukuthi-ke amabutho wonke abesimabhida izinto ke zokuhamba zihleliwe ngokwezindawo zamakhosi ngokuhlukana kwawo kunxuse ukuba kube nokuhlonipho nokubekezelelana. Ngizocela ke ukuthi emabuthweni wonke nje sehlangene especially amabutho ombimbi kanye nawo wonke amabutho azoba khona kanye nabo bonke abantu abazobe khona. Engizoqala ngikhulume ngako nje ngizocela ukuthi ngikhulume ngenhlonipho kuloya mcimbi. Loya mcimbi mkhulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuzobe kukhona nezihambeli ezingaphandle kweSouth Africa eziqhamuka amazwe ngamazwe. So ngiyacabanga ukuthi kubaluleke kakhulu kuthina amaZulu la kaZulu Natal sikhombise izizwe ezifikile ezizivakashela ukuthi sobani, sigqoka ini, senzani, sihuba kanjani, sigqoka kanjani. Beka ngigcizelele ikakhulukazi koza kwethu abadidiyeli bamabutho. Inhlonipho iyona ebaluleke kakhulu kulowa mcimbi. Embuzweni wakho futhi ukuthi inhlelo zokungena sizongena kanjani. Lapha yana msakazi akuzukufana nokuthi kuganwa insizwa. Lapha yana yonke into ezobiyenzeka lapha iyenzeka ngaphansi kwenhlonipho yokuhlonipha unemthebe wethu isilo esikhona. Uhlala kwekomiti lamaciki Khuzimpu Solwazi Thulani Kwanyana naye ke ugcizelele inhlonipho waphindeka waveza ukuthi-ke kulomcimbi kuzobe kunesihambeli sakwamanye amazwe kakho ke kumele ke behambe benesithombe esihle ngamaZulu isikhali uphuzo oludakayo nokunye okuningi akuvunyelwe kulomcimbi. Fanele sazi ukuthi sobe sibuka umhlaba wonke. Ngiyazi ukuthi thina amaZulu sinenhlonipho enkulu kabi kuphela nje sithanda ukuthi sisukele. Bengicela ke ukuthi bafowethu bonke abantu baphelele emabhida kodwa ukufika kwabo futhi mabefika lapha bafike belandele indlela yokuthi akufanele behlale ngendlela ethile ibapha fanele bahlale ngendlela ethile ibapha. Ngicabanga ukuthi nezinduna zolekelela kakhulu lapho ngoba ngicabanga ukuthi lapha sobesenzela ukuthi abantu abazivakasha babesuka emazweni angaphandle ngoba khona abantu abazobe besuka eAfrika ubukhosi obusuka eAfrika kukhona amakhosi asuka ngisho phesheya nabanye basuka kwezinye izizwe okufanele ukuthi labo bantu sikwazi ukuthi ke sibamukele ngendlela efanele kube ibona futhi esikwazi ukuthi noma sebebuyele emuva befike bebona ukuthi sifike sabamukela ngoba sizobe singenzeli thina kodwa senzela isithunzi ubukhosi bethu nanokuthi ubukhosi bakwaZulu ubuhlonipheke kakhulu nakwezinye izizwe ngoba ezinye izizwe nje zimile nje inxa yabo lobukhosi obunamandla obulakithi kwaZulu. Kukhalwa ke ngokungabi bikho kozinzo kumasipala Emfolozi enyakatho esifundazwe kwaZulu Natal ungaboni ke ngasolinye phakathi kwemeya uXolani Bhengu kanye nesekela lakhe uNdlelenhle Gumede ikhona ke sekushiya abantu abaningi bemangele ngokhola kwalomkhandlu. Lo masipala ke uphethwe iqembu leIFP ngokuzimela ngaphandle kokusizwa amanye amaqembu. Lona ke umasipala Umfolozi nokumasipala ophethwe iqembu leIFP ngaphandle kokubambisana namanye amaqembu. Phakathi kwezindaba ezivelayo ukuthi alukho uzinzo kulomkhandlu njengoba kunongaboni ngasolinye phakathi kwemeya okuXolani Bhengu kanjalo nesekela lakhe uNdlelenhle Gumede. Ithimba lesindaba likhulumile naye uBhengu oyimeya lomasipala ocingweni wangathanda ukuphawula ngalolu daba njengoba eveza ukuthi usazoyoqala ubika eqenjini okuyiqembu lakhe iIFP.
Ithimba lesindaba le1KZNTV linawo umbiko okanye ivoice note eqoshiwe ethunyelwe elinye lamalungu eIFP nelizwakalisa ungenami ngokuqhubekayo kulomkhandlu nokuphinde kuphazamise ukulethwa kwentuthuko emphakathini. Kunomhlangano ade ubizwa ngolosihlanu last week obuzokhipha i-deputy mayor ebizokhetha u-deputy mayor omusha and amanye ama-councillors aze bebika ama-councillors e-ANC, ama-councillors e-EFF, other councillors of the IFP. The reason why, because lento ababeyenza it was out of order. Kanti eminye imbiki iveza ukuthi wagcina ngeviki eledlule usekela meya ukubonakala esemsebenzini. Imizamo yokuthola lowo isekela lemeya ayizange iphumelele njengoba ucingo lakhe luvaliwe engatholakali. Uze kwashaya isikhathi sokuthi ize emoyeni engatholakali. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo Emfolozi kwaMbonambi. Asike sisishilele ey'tolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukeli usabukele zona-ke iy'ndaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ey'hamba phambili. Sekubalwa izinsuku Ngowesilo asemi ngomumo amabutho kaZulu kanti-ke Kuxabene Ubendle Kubuholi Emfolozi. Inyanga kaMfumfu yahlonzwa-ke njengokuqhakambisa isifo sokuphazamiseka ngokomqondo i-mental health eNingizimu Afrika. Ithimba-ke le1KZNTV lixoxisane nenhlangano engenzi inzuzo i-Pietermaritzburg Mental Health Society. Umqondisi-ke kule nhlangano uSihle Cry uthi-ke kuleli lisalele emumva ngokuqonda lesi sifo. UCry-ke uthi-ke iningi lendle emnyama alikakhululeki ukukhuluma ngesifo sokuphazamiseka-ke ngokomqondo. Inyanga kaMfumfu yahlonzwa njengokuqhakambisa nokuqwashisa ngesifo somqondo i-mental health eNingizimu Afrika. Sikhulume nenhlangano engenzi inzuzo i-PMB Mental Health Society ukuqonda kabanzi ngalesi sifo. I-mental illness kahle kahle iyisifo esijwayelekile but abantu benza sengathi sasijwayelekile because bayasaba ukukhuluma ngakho. And if singase sibheke nje baningi abantu abasafarishayo from or stress or depression or schizophrenia or bipolar but they shy bayasaba ukukhuluma ngakho ngoba basaba ukuthi bazo stigmatizeka abantu bazobabandlulula babacwase especially kwindle emnyama kuye kube ngazi umuntu uthakathiwe uma ngabe ibonakala ekhombisa izimpawu zokuthi uphazamisekile emqondweni. Masingase sibheke nje indabeni kuke kwavela umunye kade kuthiwa beshawa ngamatshe bemjaha ngoba ekhubazekile ngokomqondo. So kuyenzeka ukuthi uthola umuntu wakini nangu uyambona wenza izinto ezingajwayelekile mhlawumbe abanye bamani basukele kaphihliza amawindi abulala izinto. So kubalekile nakhona ukuthi uinvolve amaphoyisa SAPS azomlanda amshude straight esibhedlela mayefika esibhedlela uzofika laliswe khona u72 hours observation ukubheka ukuthi lo muntu ngabe indaba zama drugs yini ezimbambile noma vese usengenwa isifo sokugula ngokomqondo. UCry uthe umuntu ophethwe ilesifo ukatshengise izimpawu ezahlukene. Umuntu bangabe simbona ukuthi ukhubazekile ngokomqondo isikhathi esiningi ekufanele sikubheke ukuthi akabe safana njengalomuntu esasimazi ewuyena. And mangabe sibheka kahle loyo muntu uyaveza izimpawu zokuthi mhlambe omunye umthole sehlala yedwa engafuni ukuxoxisana nabanye abantu. Omunye uthola ukuthi usenekhanda nje elingapheli. Omunye uthola ukuthi akasaxoxisani nabanye khona izinto akade eyithanda mhlawumbe omunye bethanda ukudlala ethanda ukuhamba ayojima athanda ukwenza izinto kodwa manje usewithdrawn akasafuna ukuzenza lezo zinto. Omunye uvukwa ulaka ke olukhulu uthola ukuthi akasacontroleki ulaka abanalo. Omunye uthola ukuthi usiyalala akasavuki endlini sekuhlezi kuvaliwe abanye baqale baqoshe even nodoti acollect udoti nje eminyango awufake ekamereni lakhe. Omunye uthola ukuthi akalala ebusuku up and down ngesikhathi nina niyolala yena akalali. Omunye luza the appetite angadli. So ziningi izimpawu engayibala ezikhombisa ukuthi umuntu usuke ephazamisekile. Owesilisa owabephethwe isifo sokuphazamiseka emqondweni uSiyabonga Sithole
uthe wayesebenzisa kakhulu isidakamizwa somthunzi wezinkukhu kwaze kwaba uthola ukwelashwa. Umqondo wami usulula kakhulu sengiyakwazi ukukhumbula manje izinto engangifunda esikoleni ukuthi uthisha wayethi asenze kanje noma ngangaka understanding ngisesesikoleni kodwa manje umqondo wami usuvulekile sengiyakwazi ukucabanga ukuthi okay sengiyakwazi ukubala imali sengiyakwazi ukucabanga yonke into ukuthi into eright yipi into wrong ilena sengiyakwazi nje ukusiza empilweni njengomuntu ophilayo sengiyakwazi ukuphumela emphakathini ngisebenza. Izibalo ziyaveza ukuthi lakuleli lisalele emumva ngabantu abalashelwa lesi sifo. Ezindabeni ze 1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Njengendlela yokulekelela abafundi kanye nabazali babafundi abenza-ke ibanga likamatikuletsheni, iziko lezindaba likhulumisane nosonhlalakahle ophinda beke umeluleki wengqondo ngenhloso ukubahlomisa ngamasu angabasiza ukugwema ingcindezi. Usithabile Mtolo uthi-ke kujwayelekile ukuba abafundi babe nengcindezi ngalesi sikhathi, ngakho-ke imindeni yabo kumele-ke ibaqaphe ngeso lokhozi iphinde-ke ibeseke. Lokhu kuza njengoba sekuseleke izitsuku ezine ukuba laba babhaleke izivivinyo zokuphela konyaka. Ziya ngokushoshela izinsuku zokuba abafundi bakamatikuletsheni kuleli bahlalela izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Njengoba kujwayelekile ukuba babe nengcindezi ngalesikhathi, usonhlalakahle kanye nomaluleki wezengqondo uthi-ke abazali kanye nemindeni yalabafundi kuzomeleke ibeseke kakhulu kunakuqala ukuqinisekisa ukuthi bakulungele lokhu. Kubalekile ukuthi umzali amsupporte umntwana, amsupporte emotionally ngokuthi amuzwe ukuthi yini emkhathazayo. Yini afisa ukuthi yenzeke njengoba ebhala, mhlawumbe amuzwe nokuthi yini ama concerns wakhe, yini abhekene nakho mhlawumbe esikoleni ongaze kumfake ingcindezi. Amsupporte ngaleyo ndlela. Phinde futhi njengoba ebhala umatric umntana asisho ukuthi akangasebenzi endlini but akwehle izinga kungabe sekuyaphazamisa emsebenzini wakhe wesikole. Kubalekile ukuthi akwazi ukuthi aqhubeke enze umsebenzi wesikole kakhulu kona kubaleke kakhulu njengamanje. Umtolo-ke uthi njengoba bekuba nzima uma sekusondele lesi sikhathi kulindelekile ukuba banonyaka bayithole bebhekana nomnzima obukhulu ngenxa yezimo abadlule kuzo kusukela ke ngonyaka u2020 kuphazamiseka ukufunda kwabo ngenxa yecorona, ibheluzo kuyitapela, izikhukhula kanye nokungazi ukuthi bazokwenzani ngonyaka ozayo nokungabike nemali yokuba baqhube izifundo zabo nokunye okuningi. Uthi okubuhlungu kakhulu kunabafundi abasaphazamisekile ikakhulukazi emqondweni ngenxa yokukhahlanyezwa zikhukhula. Khuluma nomuntu oseduze kwakho, ukhulume nabantu your teachers, abazali ekhaya, ubatshele ukuthi ufila kanjani. Kubalekile ukuthi ushare nabo ukuthi this is how I feel, ilokho engikusabayo, ilokho engine-stress sakho, mhlawumbe ngizondisappoint, mhlawumbe ukuthi so that uzothola isupport yabo, ungabi umntwana othulile. Avoid ama-thoughts noma imicabango yokufuna ukuthi wenze izinto ezinegative ezifana nokuzibulala, because ungaphumeleli kwakho ku-matric it does not mean ukuthi it is the end of the world, akuphelile ngokwasemhlabeni ngabanakho wena ophasanga esikoleni. Osukwini lwayizolo ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni ubambe isithangamina beyindaba nalapho-ke edalule ukuthi sebekulungele ukuqala ukubhala yize bekhathazekile ngokuphazanyiswa ukucima kagesi. Unxuseke nabafundi ukuba bagweme imicimbi yokubhiyozela ukuphothula ukubhala. Umtolo unxuse ukuba imindeni ibaqaphe ngelokhozi labafundi ukugwema igameko zokuyibulala ngenxa yayo ingcindezi. Babheka izinto ezifana nani, babheka izinto ezifana nokuthi ingane mangabe umuntu ozohlala ikhulume ngokuzibulala or ngokuthi ngizoshona, leyo ngane you must be very mindful ukuthi mhlawumbe unawo ama-thoughts okuzibulala or ama-suicidal thoughts. I-withdrawal or isolation, lokho sisuke sibuka umntana ukuthi akaseyena umuntu okwazi ukuphilisana kahle nezinye izingane, okunalokho yena ufuna ukuphila yedwa impilo yakhe yedwa, abe yedwa endaweni yakhe yedwa, angafuni ukuthi ayihlanganise nabanye abantu. Lowo muntu usuke ne-stress noma ne-anxiety of what it is that they're gonna be doing. Sibuka nezinto ezifana no-depression, ukuthi depression angithi siyazi ukuthi stress esuke sesidlulele or ingcindezi esuke seyidlulele. Siyabuka-ke konke lapho ukuthi mhlawumbe akho yini ushintsho lube khona ngenxa yalokuthi bayabhala ama-exam, mhlawumbe engabe ukuthi depression lolo shintsho lolo, mhlawumbe ushintsho in terms of behavior, indlela umntana beyiphethe ngayo mhlawumbe ayisafani nasekuqaleni. Ey'ndabeni ze 1KZNTV kube kuntombi khona mvubungise eThekwini.
Uthisha wezibalo nesayensi waseRichards Bay osasungula uhlelo olubizwa nge-1 Start uSolwazi Khangelani Sibiya uthi-ke umsebenzi wakhe ukulekelela abafundi abenza ibanga le-10 bakwazi ukubhekana nezivivinyo zabo kalula njengoba-ke eqale uhlelo lokubafundisa babuyekeze-ke amaphepha ngaphambi kokuthi babhale izivivinyo zabo. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uSibiya uthi kufisa nezikole zasemakhaya zikwazi ukuzuza kulolu hlelo njengoba zisalele emumva uma kuqhathaniswa-ke nalezo ezizimele. Akusensuku zajawula ukuthi kuqale izivivinyo zokuphela konyaka kumadikletsheni kanti-ke nencindezi kubafundi nayo-ke iyaqonga. uSolwazi Khangelani Sibiya wodumo lokuba ubabes wemaths nosezakhele udumo kakhulu ngendlela afundisa ngayo unohlelo lokulekelela abafundi babuyekeze amaphepha ngaphambi kokubhala-ke izivivinyo zabo ukuze kube lula-ke kubo ukuthi-ke baphendule imibuzo. Sine boot camp esinayo i-study leave boot camp ngezathu sokuthi ngale ikhathi zamanje izikole eziningi ziyinika abantwana ithuba lokuthi abafundele emakhaya. So sase sibona ukuthi mabe ifundele emakhaya kekho bamonithayo abacheck ukuthi balandela timetable right bafunda zonke izifundo yini nanokuthi sekhona i-challenge ukuthi maths and science kusengama subject anzinyana so makunethuba njengaleli sase sibona ayaselisebenzise so ama classes ethu nje aqala mhla ka-10 azozaphele mhla ka-29 kushuthi nje almost inyanga yonke u-term 4 shuthi into esiyenzayo nje bangena ekuseni njalo ngo-8 bephume njalo ngo-10 ebusuku so kungena wonke kama subject ngoba sikholela ukuthi namanye ama subject abalekile vele la i-maths and science ngoba ade sinabo nje vele sebeyiphasile yona so ke into esiyenzile ke ikhona izikole vele ziwenzayo ama study leave so bekulula kulabo bese kuthi khona izikole uthola ama study leave ikola into esingayazi leyo kuyafundwa nje namanje baba revisesa so ke besikhipha incwadi abantwana befike becele bese beza ke bezosijoyina sibafundise so nje lokho siqalile nje ayikonakele kakhulu. uSibiya-ke osohlonishwe amahlandla amaningi nangezindondo emazweni aphesheya kokuba-ke uthisha ovelele kunabo bonke uthi-ke uvulelekile kubafunda baqhamuka ezindaweni ezahlukene ukuba nabo babe yingxenye ukuze-ke babhekane kalula nezivivinyo zabo. Ezinye izikole bekukusha kuzona ngeke ukufihle ngezathu sokuthi izikole kakhulu ezengama model schools evama ukuvumela into kanje so ezinye beyithola ukuthi zithi thina prof yazi into kanje asikaze sibone kodwa ke into besibaqinisekisa ngakho ukuthi ke siyathatha i-attendance register bonke abantwana abasayina each and every day ukuze kubonakala ukuthi bengahleli. 2 kuba ukuthi ke abanye uthisha omkhulu babe indicate ukuthi asingabe sesifocusa kakhulu ku maths and science ngoba kuyenzeka ukuthi umntwana ekugcineni sezophasa kakhulu i-maths and science engabe sakwazi ke afocus kwezinye izifundo. Ngikhuluma nje sike salanda ngisho i-EGD kusasa khona ngisho agriculture khona geography and solanda ngisho English ngoba siyazi ukuthi kakhulu noma sesibafundisile uyothola umntwana i-maths nangoke seyiphasile kodwa i-English yakhe maye ngasiu level 6 lo mntwana kwenze ukuthi angene kalule varsity so sobalanda ke futhi abazokwazi ukubasiza kakhulu babexayo kakhulu paper 2 so ke sobalanda futhi cishe by Friday othisha bazobasiza ngama languages. I-1 Start uhlelo oluhambele ezindaweni ezahlukene kodwa okwamanje lisagxileke ekutheni kwakhiwe isikhungo esikhulu esizokuba-ke indawo enkulu ekwazi ukumomatha abafundi abaningi lapha-ke abafundi-ke beqhubeka-ke isifundo nalapha abafundi bebebuyekeza khona. Abantwana-ke abaveli sebeyingxenye yalolu hlelo bathi-ke sebekwazile ukuthi-ke banyuse nezinga lokuphasa njengoba-ke bejoyine lolu hlelo. Maths yami was level 2. Level 3, level 2, ngidana ngingena kanjalo. But now I'm a level 5 and 6, which is really amazing. In terms of tackling maths problems, it's really good. Sengakhona manje ukubona inkinga ngizama uyisolve fast with a very easy way. Qala ufika la with WTS, I think it was February, and it feels like sekuyinyanga eziningi yonke into right education yakhona ngine kakhulu and improvile. Yeah, and I believe ukuthi my finals zami ngizo ace. I started ukufunda la WTS last year. Kusondele kupheleni konyaka, and honestly it has boosted my confidence looking at how I used to face anxiety and depression with maths and science, but now I'm so much more confident with maths and science, and as we are approaching the final exam, as I'm a matriculant, I feel very much confident that I will ace that maths and science. Asiphinde sithishelele ey'tolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu.
Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukele zona ke indaba zo 1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Sekubalwa izinsuku Ngowesilo asemi ngomumo amabutho kaZulu kanti ke Kuxabene Ubendle Kubuholi Emfolozi. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.04 maqhathaniswa nedola laseMelika libo u20.91 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo u17.04 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,671.80 ounce kuthiwa longahluzwe wona bo $93.52 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo sanda ke nokuqokelwa kwesokuba ke ngumqeqeshi omkhulu kuMamelodi Sundowns uRolani Mkwena uthi ke ujabule ngalomsebenzi omusha akhushulele kuwona kepha kuyeka kukho kutheni okuzoshintsha. Nomqeqeshi ke uthi yena ukholelwa ukutheneka ngeke kube nguye yedwa ozobeke ebhekele ukuqeqesha leli qembu njengoba bekhona nabaqeqeshi oSteve Kompela kanye noManqulu Mnqithi azobambisana nabo ekulolongeni ke leli qembu njengoba bevele benza ngaphambilini. Umkwena kusho kanje leli qembu lakhe lisandana kubhaxabula ke Maritzburg United ngamagoli ke amahlanu eqandeni izolo kusihlwa emva kokubuya ke kwisibhaxu samagoli amathathu eqandeni ko-MTN 8 ne-Orlando Pirates. It's a collective effort, you know. Nothing changes because I'm just as important as everybody else in this club, if not less important. And there's far more important people at Mamelodi Sundowns than myself. So I'm just a small piece of the puzzle that tries to give its best for this organization. And I will continue to do that. We still have Coach Mangoba, who's esteemed and top coach. Coach Steve, who's esteemed and top coach. His pedigree speaks for itself. Coach Wendell and the rest of our technical team. So nothing changes. Nothing changes. My importance does not get elevated at all. Instead, I think, like Nelson Mandela said, you know, some of the best leaders are the ones that lead from the back, and you don't even hear too much about them, except maybe in moments of crisis, where they stand up and they protect everybody else. But really, to tell you the truth, apart from just gratitude towards the president, the chairman, the Mamelodi Sundowns family, of course, I cannot not say that, because it is a genuine sense of appreciation for the belief and the trust. But for sure, for me, it's business as usual, because what is important is the club, and the club comes first, and it is a decision that the club made, and at the end, that's what's more important. And no individual is bigger than the club, and that includes myself. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.